Inkosi yesizwe esithize iyangithinta sibuya kabhekabezayo. Ithi, mfana wendaba enkulu, how can I see your bishop? Ngithi, Ithi, I wanna see your biggest bishop at church. He came to me in a form of dreams. I saw him, he was accompanied by my grandmother. And he said we'll meet ebuhleni bamaNazaretha. How can I see Shembe? Ngithi hayibo. Ngithi phela mina uShembe mefikile kumele uthi wafika kudala kimi uShembe. Mefika kudala kimi uShembe uthi siyohlangana ebuhleni bamaNazaretha ngaba nokuziyazela wayesethi kuzophela imfuyo uthi imfuyo sengiyibonile iyaphela uthi nalento athi izowenzeka sengiyabona ifuna ukwenzeka usebuyile-ke kimi uShembe ufike kimi egqoka umjiva uthi garment meyichaza lento uthi begqoke a black garment nezinto ezimhlophe la ngasemahlombe. Ngithi mina ubone ngani ukuthi lo ombonile lo ozomthola la kimi? Uthi mfana wendaba enkulu uthi kukhulunywa kanjani with your biggest bishop? Ngithi mina ngase ngikhumbula ukuthi konje besibuya nenkosi uNyazi kwabhekabezayo. Angikhulumi indaba endala, ngikhuluma indaba eyenzeke njengoba siphuma kuJuly. NgoLwesine sibuya kwabhekabezayo mcazi bekumhla ka24 ngomhla ka25 intombi zizozibuke 26 kuvala umhlangano 27 ushaya eParadise. Uthi begqokile khunjane igarment emnyama nezinto ezimhloshana la emahlombe. Ngase ngikhumbula ukuthi kukhona la inkosi uNyazi yahamba ngoba thina besishutha yase yafike yama kwaguqa kwasana eduze kwayo. Ngase ngisondela kancane ngantshontsha ifoto ngalithatha ngase ngamthumela lo muntu lo ngithi akafani uthi exactly the bishop I saw in my dreams. Uthi he was wearing like this, he was looking exactly like this, he was wearing a black garment like this with white feathers. Uyachaza yena uthi ke sengifisa ukuza ngoba uthe asihlangane ebuhleni bamaNazaretha. Ubonakala kanjani ubishop wakho omkhulu? Bayingixaka indaba ngase ngithi mina hayi njoba kulesine namhlanje shaya imoto usukela ukhona ngiyaza ukhe KZN shaya imoto noma ubhook iflight uze KZN mawufike KZN mina ngizokuyisa kuShembe. Ngisho nami ngiyazi ukuthi lento engisho sizodukelana vele uyobe sembonile uShembe mebona amaNazaretha. Lo wafika lo ndaba ezitha to cut the story short uthe mefike ebuhleni kwase kwenziwa ukudlala ichess yaseZulwini ke wahlangana nomvangela uNgcobo. Umvangela uNgcobo mefika uthi ayingangami umdlulisela kwinkosi yamaqadi. Uthi medlulele enkosini yamaqadi. Inkosi yamaqadi uyena ndaba ezithe ikhuluma ngaye kade iphethe inkonzo inkosi yamaqadi ithi wena ndaba ezitha ngiyakubona usuka kude kodwa kumele ubuye usugqoke njengami uye ugqoka amasudu sesonke uyena ndaba ezithe bafethu ila khona zathi mayiphuma enkonzweni zase ziya kwindaba enkulu ithi indaba enkulu how yes smile ithi nkosi usuze wafika ayi madoda you Shembe